Akanawo umsebenzi ebandleni, akanawo umsebenzi, akanawo umsebenzi ebandleni ukuthi angakuhlupha ebandleni. Glory Kodwa to Jesus. usindiswa yiZwi, izwi lisebenza kuye. Bathi uma siyendebeleni, abuyiswe yizwi. Izwi kancane liyabuyisa. Kuthi noma sesikuhamba, sesayiswa izinto zakhe, kodwa izwi lithula kuyindawo. Haleluya. Izwi okulila amandla. Hallelujah. Ngoba ikhuluma linamandla liyasebenza, liyapenetrate, liyosiza emakhaya. Abashiye bona nezingane abeyigula zabasinde emakhaya, iphephe izithunzi, thathe ibhange izandla ziyasinda njengamanje sika. Uma nizolumukela, kumele nimukele ngokukholwa, enibisinde ngokukholwa, njengoba ngikhuluma nje izwa uNkulunkulu. Liyagobhoza, linjengamanzi. Ayi. Liyagobhoza, liyakhuluma njengamanzi. Liyakhuluma njengamanzi, liyapenetrate, liyathubeleza. Hallelujah. Liyayisho indawo esekhona izwe uNkulunkulu. Izwi. Liyakhuphuza, liyapenetrate, lingena umuzi nomuzi, liyazi isangoma. Akusangoma esadabula lapha, sikhalase, kukhona izwi uNkulunkulu. Hey Nkosi yami. Kukhona abantu bethu. Okufanele ukuba nosilo bahamba bayoshumayela ivangeli. Thatha isangoma nile nizinto ezakhulu phezu konke. Wanele uPawulu. Ayi. Kwanele waye ngumoya. Ya. uNkulunkulu obuye. Leli qiniso livela. uNkulunkulu obuye. Wathi ngegama kaJesu Kristu phuma kulo muntu. Waphuma umoya umgoma kuye. Lithi iBhayibheli lentombazane yayithola abazali bamgcino wayo babedla ngayo. Bebedla ngayo kubantu izinzuzo. Kunabantu abadla abadlayo ngawe. Ayi. Abadla imizimba. Ngoba abantu befuphi. Hey. Kodwa wasefika kwakho waphuza umoya. Waqala umndeni wahlupheka nako nako nako. Hey. Owayebreadwinner nodla kodwa umndeni. Odla umoya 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 omubi kaSathane. Umoya omgomo. Hallelujah. Babanje bafaka etilongweni. Bagcina. Siyesikhathi se-persecution. Hey Nkosi yami. La uzobona lapho abakholwa ngempela nabakholwa kubantu. Yeah. Uzobona abantu abangempela uzobona abantu abakholwa ngempela nabamile abambele babungcono. Hey Nkosi. Bazobona ukubana ababele umfundisi. Abazibuze uNkulunkulu uNkulunkulu akho athathe intenge othatha ingane akhulume naye. Hey Nkosi. Othatha intenge le uNkulunkulu manje ayiphakamisa. Oh yes. Sekuyisikhathi sabantu la ethi lenkosi ingane uJoel ithatha umcimbi othulelwe yonke inyama. Amadoda namadodakazi abaprofetha, abadala baphuma amaphupho, insizwa zibona umbono. Sekuyisikhathi sikaNkulunkulu lesi, isikhathi sezwi lesi. Amen. Isikhathi abantu abadlisi lesi. Hey Nkosi yami. Hayi abadla indaba, umuntu bedla indaba uphotha indaba, uphotha kakuhle. Kuyakudlelwe. Hey. Udleni. Hawu amazwi akho amnandi Nkosi ekunambithekeni. Afana noju lezinyosi. Liphilile amandla bazalwane. Hallelujah. Uma ngagcina sekuchazela ukuthi lokulina amandla kangakanani. Ngabona lamandla nga experience kuyami impilo ekhaya bephile impilo ngiphile nemkhono. Ngaba ngisurvive abaningi khona la. Kodwa wayizwe kulina amandla layihlula nemi impilo ngisekhaya. La ngenza ngihlukane nabantu engibathandayo. Ngenza ngihlukane ngihamba nento zasekhaya. La ngenza ngihambe ngohlala entabeni ngokuhlala ngithanda izintabeni ngikhulele entabeni. Ngenza ngiphume ngilezintaba abantu ngazi kodwa silapha nje ngokwethu. Hey Nkosi yami. Akekho ngathi namachaza noma kuzoba kasifike kanjani la. Nathi asazi sifike kanjani ngoba izwi kaNkulunkulu kwakizwe ukuba liyahamba. Ibonile izwi ukuba liyayibonela lona. Yes. Yilona uNkulunkulu ukuthanda kwakhe ukuthi sibe lapha. Ngoba uNkulunkulu usebenza ngokuthanda kwakhe. uNkulunkulu uhamba ngoba ngokuthanda kwakhe, hayi ngokuthanda komuntu. Amen. Haleluya. Ungahlala lapha ngokuthanda kwabantu, kodwa abantu abahamba bejikela abantu. Kodwa uhlezi uthanda ukuthanda kaNkulunkulu. Noma ngathi bajikela abantu, kodwa into oyitholile yenza ukuthi abantu bahloniphe uma fanele kuhlonishwe. Benza abantu basabe uma fanele kusatshwe. Abasabi wena basaba into ekuwe. Hey Jesu. Haleluya. Izwi likaNkulunkulu linamandla liphilile. Libukhali kunezinkemba zonke. Hayi Nkosi. Ezisika njengazombili. Lisika lehlukanisa Umkhanka namathambo, umoya nomphefumulo. Akukho okudaliweyo, thina bese akukho okudaliweyo ongamelana nezwi kaNkulunkulu. Awucabangeki ukuthi zingakanani into edaliwe. Izwi kaNkulunkulu liyafinyelela nasebhongolweni. La kakhulu afinyelela ebhongolweni. Yathi ibhongolo umshayela amazuba mathathu. Akusiyona ibhongolo oyithandayo. Uma ibheka lokugcwele ibhongolo wabona indlu isiphethe inkemba. Iphethe inkemba. Elikhali elikhali inkemba. Iphakisela nje ingilosi inkemba. Hey Nkosi yami. Khona izinto ungayibona ungeke uzibone. Kodwa ukhuluma isibhongolo uNkulunkulu bekhona isizwe Hayi Nkosi uJesu. uJesu uyayilanda umntana wakho alahleke ibhongolo. Uma kulahleka izinto isikhathi lezi zinto zilahleka umuntu ilahleka uyikhalele kanti usuka into elanje into ethile. Yakhuluma ibhongolo ethi ibhongolo ushayelana izibathathu. Akusiyona ibhongolo yakhe into oyithandayo. Ngingakabi nini mina uma umuntu angihambe. Ukani kangaki mina uma ungigibele ungigibele bhongolo. Ungigibele mina. Uthi angihambe ngihambe. Yeah. Umshayelana izibathathu. Awuboni ngani? Hey Nkosi yami. Wavuleka amehlo wabona. Ethuswa ukhuluma ngebhongolo. Khona izinto ezokuthusa abamngcono. Hey Nkosi yami. Wathi umuntu ngishumela ngasekhaya ngoba umuntu nje uyabona. Wathi ngelina hayi uNkulunkulu uyasebenza ukuthi ushumayelisa amatshe. Oba kuphela. Shumayelisa amatshe uNkulunkulu. Kodwa Nkosi yami. Wathi uNkulunkulu ushumayela uyasebenza ushumayelisa amatshe. Lithe lokho usuma usula thina bekazophemeza. Yes. Isikhathi uNkulunkulu ashumayele noma yabani manje. Hallelujah. Amen. Ngiyahlonipha ukugcoba ukugcoba. Njengoba ngilapha nje Hey phansi kokugcoba ukugcoba. Izinto ezizokwenzeka la zenzeki for ngoba thini zenzeki zizozenzeka for ukuba kugcoba. Khona izinto ezinye ezinye activate. Uma singafikanga kwakugcoba. Hey Nkosi uJesu. Ngoba uyena uNkulunkulu osibizele ukuthi sibe lapha. Uyena uNkulunkulu osibizile osibekile lapha. Uyayazi ipurpose uNkulunkulu asibe lapha. Amen. Ngakho sengigcina abazalwane ivumele bazalwane sengifike ekugcineni. Silapha bazalwane ngenxa yezwi bazalwane. Hey Nkosi. Uma sekukhuluma enye into engakhonolona izwi, Hey. hayi thina nonkosikazi sesixoshile. Uma sekukhuluma sekukhuluma ilokhu sekukhuluma lemthinti sesinikeza umthetho webandla i-constitution sinikeza izinto zebandla. Hayi izinto izinto zebandla zokuba ziyalakha ibandla. Qoqa amahlongandlebe bakusendlini. Kodwa ziphi kuzoba nosokholelwa ukuthi kuyiwe kuso ngasani wezulu. Yeah. Ngoba umthetho wesiwe wesonto usonto alibala awumakho umuntu. Hey. Kodwa ukwakhiwa yizwi. Amen. Izwi kaNkulunkulu kuphela esimlakhayo. Amen. Njengoba silapha nje sibizelwe ezwini likaNkulunkulu. Njalo. uNkulunkulu methi asikhulume sokhuluma lokho okushiwo yizwi kaNkulunkulu. Bakuzwakala kabi bakungcobo yokuxolela nceke inkosi. Izwi kaNkulunkulu ilona thina esiphila ngalo. Ilona esihamba ngalo, ilona eliyimephu eliyi-guideline kwimpilo yethu. Uma usuphumile ezwini ngeke sisho lutho. Ziningi indlela esishumayela ngazo manje. Abantu bayishumayeza bona, bayishumayela bona. Ukuthi abantu abantu bahlale kubo. Bangahlali ezweni. Yazi ukuthi umuntu obanjwe izwi bamgcobo awukhathazeki ngaye. Noma uthi phesheya, noma uthingaphi. Kodwa umnike kahle izwi kaNkulunkulu wafundiswa ngezwi kaNkulunkulu. Ngisho wathinga noma valele umgodi. Vele sovalele utshele ngoba wafaka umgodi emjebeni. Eh Nkosi yami. Vele sazovalele sofaka umgodi. Besifake ivangeli. Sazoboshwa. Siboshwe ivangeli. Ngakho-ke siyabonga uNkulunkulu sesiphelile isikhathi baba ngiyabonga.